Pastor lo uyachaza amaphupho okubalele ufanele ukuthi-ke qikelela ukuthi inamba oyisenza ngoba uyimemba noma-ke uyakhontributha kwi-channel kuphela kusongonani ka-5 ntambama ngi-WhatsApp uzofona from Monday to Friday kuphela. Saturday and Sunday ukuthi siye enkonzweni siyokhonza siphumule, sirelaxe, sibheka la uphumelele nyembe uthi ngiphuphe ubabe ngiphuphe ubaby engipha imali ngicela ivideo. So akabingeleli-ke nokho lo into ngayisho ucela ivideo ngoba usephupha ubaby emupha imali sewucela ivideo. Hawu uNkulunkulu wamnyazisa yini ubaby umuntu wakhe, isithando sakhe, isinqala mathe sakhe, usilavit wakhe, umuntu ajola naye. So uphuphe emupha imali. So ubuphupha umuntu wakho umuntu othanda ekupha imali iphuphe elihle kodwa sizobheka ngokwegaba eziwu-4. Number 1, kuyenzeka uma uphupha umuntu wakho ubuphawu luhlume ekupha imali osuke liveza lokuthi kungenzeka uzokuba nenhlanhla uphiwe imali noma uthole imali ungalindele. Ngabe ukhushulelwa umholo, ngabe uthola umhlomulo othile, yabona. Number 2, kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu wakho uphawu luhluma ekupha imali, lungasho ukuthi kungenzeka lo muntu uwusizo futhi uzokweseka akuphe imali. Wasisho nje kuyenzeka abanye abantu ephupha umuntu wakhe emupha imali vele ngakusasa hawu nange semfakela imali hala kahla ebank, hala kahla i-cash send lamadoda adizayo, yabo. Ngaphela khona amadoda adizayo vele. Hilawo kodwa. Number 3, ngokwesintu uma uphupha umuntu wakho kuwuphawu luhluma ekupha imali olusho ukuthi kungenzeka unemimoya wena futhi kumele ayikhunge ngenhloso yokuthi imimoya enembethe lena nobabili ibe munye futhi izwane ukuze kuqine uthando nobudlelwane buzinze kini nanobabili, yabona. So ubheka ukuthi aninayo yini imimoya nina nobabili, ngoba uma ukuthi wena unemimoya noma yini unemimoya noma ninemimoya nobabili uyosho ukuthi kufanele kwenziwe lelo siko lokuthi-ke kukhungwe le mimoya, akhunge le mimoya noma nikhunge le mimoya, yabona. Number 4, kwabanye-ke uma uphupha umuntu wakho ngaba uphawu olubi kwesinye isikhathi uma ekupha imali. Lokho kusho ukuthi kuyenzeka usuke ukholiswa nje imizamo yalomuntu noma-ke yomunye umuntu yokuthenga nokuthwebula isidalo sakho. So bakhona-ke abantu uthola ukuthi abantu abagangile. Ungaphupha nje kupha imali kanti lo muntu uye ngalesi sidalo sakho uyasithenga, uyasithwebula. Siyabonga-ke besibheka la uma uphupha lesinqanda mathe sakho sikupha imali.